Sanibonani, okhulumayo uMantshinela, welcome ku-part 2 wamafufunyane. Njengoba ngangishilo kuleli video ukuthi amafufunyane alobungozi wahlala phansi wangawasukumela impilo yakho iphelile. Iphelile nokuthi is either uyakagoqanyawo uyashona. Iphelile is either ubayiphara, ushonile ngokomoya. Impilo yakho nje kufana nokuthi ushonile noma uyiphara nje. Kahle kahle kufana nokuthi impilo yakho is over. Noma niyakunaka abantu bendlule emgaqweni, abanye bahluleka ngisho ukuphosela abantu abahlala emgaqweni ngisho amashumi. Ngenxa yani? Kuyenzeka ngesinye isikhathi i-oral yakho bayithatha bayi-terminate ngoba amafufunyana azoku-treat-a njengokuthi umuntu oshonile bakukhanselishe bakungcwabe uphila. Okay, uyashona ubayiphara or ayakusebenzisa. Uma ekusebenzisa impilo yakho isuke engcupheni yobungozi. Ngibona abantu abaningi abanye, ngibone se-involve ebugebengwini, ngibone okay suicide, abanye bayay'bulala-ke ngoba phela le mimoya iyakwazi ukuthi ikungene ekhanda ikuhlasele. Ihlasela ini? Umcabango wakho one, ihlasela izinto ezinhle ozenzayo, ihlasela konke okuhle okucabangayo. Ubone nje impilo yakho ukuthi why ingakho izinto zithatha isikhathi, izinto ezinhle ukwenzeka. Cha, hhayi ngoba unesichitho, hhayi ngokuthi ngoba someone, mhlambe nje indaba isuke ingawe, amafufunyane abakufake wona. Okay, le milingo abanye abayakwazi ukuyifaka ngamathomo, abanye babhekisa yona. Uyamthemba umuntu uthi hhayi umuntu lo umndeni wami, umuntu lo yifemili yami, umthembe umuntu, kanti umuntu usuke ekucabangela u-shit, ucabangela urabishi, udoti wento. Uzokuthakatha nje ukuthi impilo yakho ingabi lutho, singazenzi uzozuzani, akunyanyisi cause nawe usuke empilweni yakho uplenile uthandaza ukuthi okay mdali, mina ngifisa lokhu, mina zibani wakabani ngifisa lokhu empilweni. Akekho umuntu ojabulayo izinto zakhe uma zingahambi kahle. Afike-ke nakumthakathi akumoshele impilo. Asuke nje akumoshele impilo, singazeli ukuthi uzuzani noma uzuza zona ley'nyembezi osuke uy'khala. Ungazi ukuthi izinto zakho uzumisa kanjani, awunamsebenzi, awutholi umsebenzi, awutholi isikolo. Lenkathi amafufunyane ehlasela, akuchithele umendo, akuchithele umshado. Kakhulukazi-ke kuleyo part, bavele bakushadise nawe. The time ushadile, kube umshado womunye, ushadulele emaphupheni. The time bekushadisa nawe, ngeke umuntu wesilisa ahlale empilweni yakho or umuntu wesimame ahlale empilweni yakho. Angeke uze ube naphansi empilweni yakho. Into nje ozoyenzela, bazohlukana nawe, ngenxa yokuthi ushadile, baku-consider njengo umshadikazi. Noma ungashadanga ngokwenyama, angithi ushade ngokomoya, bakushadise nawo amafufunyane. Bakushadise nazo phela iy'mpunzi, le mikhuba, bakushadise nayo phela yonke le mimoya imimoya engcolile. Into ongayenza, okay, abanye uyakuphila ucabanga ukuthi hhayi awunawo amafufunyane, angithi phela ile nto yokuthi sinothemba, sihambe sithembe imindeni, sithembe abangani, sithemba nje yonke into which is not right empilweni kahle kahle. It's not like ukuthi wonke umuntu mubi, wonke umuntu uyaloya, wonke umuntu uyathakatha, no. Sesingabantu abamnyama sinale mentality yokuthi asifiselani okuhle i-most. Ubona nje omunye sehambe nenqubekela phambili, uthole umsebenzi, akufake yona le mimoya. Le mimoya iyakwazi ukucasha emzimbeni wakho, emzimbeni womuntu. Ubone nje ukuthi okay into zami ziyenza kancane ziceceza, maybe isichitho, maybe yini. Ulokhu ubamba uyeka ubalise, ulokhu ukhomba lokhu, kanti umsusa wakhona yini?
amafufunyane izizwe. Lezi zizwe zikudla kancane kancane, zikumoshela impilo yakho kancane kancane until impilo yakho nje is completely gone. Ajabule-ke umthakathi, azuze lokho phela efuna ukukuvusa. Yingakho ngithi uma ufuna ukuyidambisa umkhuleko, ziyawusaba umkhuleko noma ufuna ukuyibona umkhuleko nje. Into ebalulekile umkhuleko nokuphahla. Ulokhu uphahla kubalulekile uzwa into zami zingenzeki u-1 no-2 no-3 zingenzeki. Uma ungazizwa kahle uyaphahla, uyabika ukuthi angizizwa kahle, ngizizwa nginyanya usibani wasibani, ngimnyanyisiswa yini. Uzoloke nje uphahla ukhuleka ukhuleka until becacisela amadlozi wakho, your own ancestors ukuthi okay, into e-wrong ngempilo yakho ilokhu. By the time bekucacisela nawe usuyabona ukuthi okay, isixazululo-ke sengikhwela phezu kwaso. Uyabona ukuthi okay, mina ngibani, ngihamba abantu besintu, ngithembe umthandazo noma ngithembe umngoma noma ngithembe lesonto leli noma ngithembe le-spiritual institution lesi. Kuyadiphenda ukuthi uzokholelwa kuyini noma uzothemba ini, uzokhuleka. Kodwa umoya wamafufunyane ayinqotshwa umkhuleko kuphela, kumele ukhonsalte abantu besintu, singabantu abamnyama. So iy'mpande zethu nazo ziyavuma ukuthi okay, ngizozama ngapha ngizame ngapha, zonke into until ngize ngibe right. Phela usuke ungayikhethelanga le mimoya yamafufunyane. Yibo abathakathi ababona ukuthi iyakufanela, uyayidizeva. Ungazi usuke ubenzeleni, ungazi usuke ubenze ini, ngaliphi lona beze bekufakile imimoya, yabo. Okay, ukuze usinde uwanqobe amafufunyane angakubulali uphila, into engizoyisho, isikhathi esiningi ngifundisa ukuthula. Noma amafufunyane ayakwazi ukuthi akukhandise isicwaka ebantwini, ayayiguquguqula, ayashintshashintsha empilweni yakho. Angithi athunyiwe phela ukuzomosha. So ayayiguquguqula, yikho kuthiwa amafufunyane izilwane eziganyile, ne? Njengezizwe, emoyeni kanjalo-ke le. So into okumele uhlakaniphe ngayo ukuthula, thandaza, phahla, ukugeza, lusa namanzi nabantu besintu. Yiloko nje, yiloko. Kodwa phela kuyadiphenda ukuthi ahlale iminyaka emingakanani emzimbeni wakho. Kuyenzeka ngesinye isikhathi bawafake omncane ukhule nawo, kwesinye isikhathi bawafake omdala usheshe uwanqobe, yabo. Nokuthi bawalande kuphi, nokuthi bawakhande kanjani. Zonke nje lezo zinto zibalulekile. Yingakho ngithi ukubekezela, uba isosha lomoya, like uba i-spiritual fighter if unale mimoya. Cause uyakhona ukulahlekelwa imoto yakho, indlu yakho, umshado, yonke into yakho enhle, uqale from zero. If like ungabhilivile kulezi zinto lezi ukuthi okay, nemimoya so yonke into yakho from scratch, uqale maphansi. Yingakho ngithi okay, kubalulekile ukuthi kancane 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 uku-consult-a abantu besintu, nibuze kabanzi, nizwe kabanzi ngey'mpilo zenu ngokomoya, nokuthi why izinto zenu zihamba kanje. Nanokuthi phela if benisiza like le mimoya ayisheshi iphume. Yingakho ngiyi-spiritual, phela ube umuntu okhulekayo, umuntu omthembayo umdali, umuntu athembayo namadlozi akubo. From lapho yonke into yakho nje uzoyibona ukuthi okay, from la ngiya la, uzobona umehluko. Namandla, uwacele amandla okubuyisa le mimoya from lapho konke nje kuzobe sekukhanya. Ngibonge-ke babukeli ukuthi nikhonile ukulalela i-ASMR Storytelling yanamuhla, the final part of amafufunyane. Yonke nje lolu lwazi, le information esenginikeze yona
Uma ngingathanda ukuthi ngiyezwe uvo lwenu kuma-comments ukuthi nina amafufunyane niwazi kanjani yabo izinto ezikanjalo. Phela ubuntu akubani. The time sishera ama-experience uyokwazi ukusiza omunye umuntu okulolo taku, umhelphe naye ukuthi ayibone ewumuntu ongcono. Sibonge.